muva nami ngizoliphatha le thuba ngiphatha abasilonza bonke empoko bisikole sekwazi nokuphuka thula buka nami ngizogibela ukhomba and angisakwazi nje ukulila I miss you too, Temba. Get some rest now. I love you too, Temba. See you tomorrow, ne? Nah, for sure. mina bemfunda naye she was one of the smart girls ephuma kuma top 5 Ayithemba. Hlezi usefonini ukhuluma nale ngane. Njalo le ngane. Indaba. Kanti kunani? Hayi. Uthweni unayo yonke into. Nomuntu okuthandayo. And mina nginayo. Cha. Usikipani. Cha, wena Themba. Uthi wena umuntu okuthandayo uNandi nabangani nje wonke umuntu wena uyakuthanda and mina ngithanda umuntu akekho nje umuntu onendaba nami. Yazi ukuthi sakusile iqiniso lelo. Sama wena ngisisonke. Kanti akunjalo. Wena uyigugu nje kuwona wonke umuntu. Mama, ubaba, uNandi nabo bonke abantu la ngaphandle bayithandela wena. Mina nje wonke umuntu nguwiso kwento nje. Ingathi alutho. wena ngusana